Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with uNomfundo. We know ukuthi officially she is staying in the Dlamini residence. So she's having a conversation no Nelly no Tilisile. Then uNomfundo says ukuthi ungangibizi kanjalo, ungangibizi ngoMadam. uNelly then says, kodwa sis Nomfundo, ubaba uDlamini angeke athande ukuthi sikubize kanjalo, sikubize ngosis Nomfundo. uNomfundo it goes on to say ukuthi ayike ungangibiza kanjalo mekukhona yena ke. uNelly then says okay ke. uMam V then walks in. uMavis then says ukuthi usibizelani. Anginalo ilanga lonke mina. Now guys, we know ukuthi Mavis is against uNomfundo even becoming or agreeing to becoming the second wife, and that's why Mavis is giving uNomfundo a bit of attitude, you guys. So uNomfundo goes on to say uxolo, bengifuna ukunazisa ukuthi ngizopheka isapha for umndeni wonke namhlanje, so ningakhuleka namhlanje ebusuku. uThuli then says ngempela madam, I mean sis Nomfundo, yazini, like sis Nomfundo siyabonga, vele besiyidinga le break. uMavis then says ungitshelini uMadam ngalokho. Then uNomfundo says uPhetheni ngizomtshela. As she's saying that uPhetheni walks in, uPhetheni is like ngitshela ukuthini. uMavis then says uMadam lo omncane uthe ufuna usinikeza ibreak from our chores this evening. uPhetheni then says ngoba, looking at uNomfundo. uNomfundo goes on to say ngicabanga ukuphekela umndeni isapha namhlanje. uPhetheni then says okay, pho ngubani okunikeze imvume yokubanika ibreak. uNomfundo looks at uPhetheni like to say hayibo njalo wena, I am a wife here. And uPhetheni also looks at uNomfundo. Manje aboneli uThelisile no Mam V, they are just standing there awkward, not knowing what to say. uPhetheni then says lalelani lana, ngizonidinga later, so akho muntu ozothatha ibreak. uNomfundo then says uzobadingelani. uPhetheni then says hayibo Nomfundo, so kufanele ukuthi ngize ngichazele wena mina. Okay guys, cala nibuyele emsebenzini. uMavis then says okay madam. uPhetheni then says thank you very much, looking uNomfundo dead in the eye like to say at least there's some people who still listen to me and don't question whatever I'm saying in this house, you guys. Ngathi kusazoshuba lana, because we know uNomfundo guys uyalishaya ipoto, and she knows ukuthi, or everyone knows ukuthi once uNomfundo cooks unjengayo goes crazy, and uPhetheni knows ukuthi she can't compare to uNomfundo. Now uNomfundo wants to make it a usual thing ukuthi apheke. Hey guys, anyway, next thing we see uKhuzwayo usemsebenzini uNokhuzana. He's looking for uVelephi. uVelephi guys ulele at some corner emsebenzini. When uKhuzwayo finally finds her sleeping, he's like Velephi. uVelephi is like She wakes up, she stands up, she's like yini malume. uKhuzwayo then says weVelephi, umthathu wakhe ikhanda lakho limuncu, ligcwele upenepele, uyahlanya yini, ulaleleni emsebenzini. uVelephi then says hayi malume cha, why ubanga umsindo omngaka. uKhuzwayo then says Velephi, ubuzokwenzani la emsebenzini mengabe uzolala lana. uVelephi then says malume xa uhlisa ivoice inkosi yami. uKhuzwayo then says ukuthi usawufuna lo msebenzi. uVelephi then says ngabe ngifunani lana if angiwufuni lo msebenzi. uKhuzwayo then says yazi ke, if you still want lo msebenzi you need to improve ntombazana. Zolo lokhu kade abantu bekhuluma ngawe lana, and then if iyafika kuboss ngeke ibente indaba yakho. Kodwa wena ubhizi lana wenza kanje knowing kahle ukuthi uzongena enkingeni. uVelephi then says ukuthi bakhala ngani abantu bakho. uKhuzwayo then says bathi uyahluleka ukwenza umsebenzi wakho wena. uVelephi then says yazini, hambi yobatshela ukuthi ngithe abahambe bayofa. Anginandaba ukuthi bathini, futhi yazini angisawudingi lo msebenzi ongasile. Qhubeka ngomsebenzi wakho malume, ngiyayeka mina, nginguV the vixen, ngizoyenza iplani mina. uKhuzwayo then says weV, ungakhohlwa ukuthi unengane wena. uVelephi then says nginengane, angithi wena ubavumelile ukuthi bathathe umntana wami ngenkani. kulungile ke, ngizokwenza yonke into ibe lula for everyone, for wonke umuntu. Ngishiye phansi lana
khona manje futhi, and then she just walks off nje kanjalo. Shame, guys. uVelaphi is going through the most. Anyway, guys, we see uKwenzo benosibongile. It looks like uKwenzo is back from doing some sort of grocery shopping. uSibongile zayikhaya uKwenzo ngiyathemba ukuthi, I hope ukuthi awakhohlwa ngama-ingredients. Angithi ngiyakutshela ukuthi siphakela ingane, the orphanage children amakhekhe. uKwenzo then says ukuthi, I know angiwakhohlwanga, yazi sithandwa sami. Mina sengithathe isinqumo sokuthi I'm going to focus emsebenzini wami, kwi-interior design yami. Yazi sengicabangile ukuthi ilempi kababa nomndeni wakhe bengingekho isaqala, and futhi ngeke ngibe khona mayiphela lempi. So I've decided ukuthi ngiphume kuyo, ngifocuse kwizinto zami zomsebenzi. uSibongile zakhawu kodwa Kwenzo, you're the only one who can really help the other side of your family ehluphekayo. You can't just leave izinto nje kanjalo. uKwenzo, guys, akasazingeni. He is just wants to focus on his work. He says ukuthi lempi vele yena zangiqale uye and ngeke qede uye. Anyway, guys, next in uKhuzwayo ukwambambo uyobabikela ukuthi ebo uVelaphi phela uvele waduba umsebenzi. So uKhuzwayo is saying to the family, which is uVuma, uSamke, ubaba uNtombela. uKhuzwayo then says uVelaphi phela uvele washiya umsebenzi. uVuma zathi angizwanga. uNtombela zathi ngoba. uKhuzwayo then says uVelaphi uthi indaba yomsebenzi akasawufuni futhi yena uthathelwa ingane yakhe ngenkani. uSamke then says sekafaka indaba yengane ingathi into yaMasibomi, kanti thina besenzela yena, besiza yena. uNtombela then says mhlambe uyeke umsebenzi ngoba efuna thina siguqula isinqumo sethu. Angeke abone ke lokho, uyokubona ngifile. uVuma then says manje uqolo kancane. Ngiyacela le ndaba ingaphumi la endlini, ingafiki ku-social worker ngoba lento izokwenza izinto zibe worse kakhulu. Sibe la sithule nje, niyabona, sinyathele. uSamke then says what if uVelaphi yena uyadecide ukuthi ayomtshela u-social worker. uKhuzwayo then says yazi nami angimthemba uVelaphi. She could easily do that ngoba indlela ayiyona lezi insuku uyisilwane, ucabanga ngenye indlela nje. uNtombela then says ayikho into entsha lapho. uVelaphi has always been like this. Akanandaba ngomunye umuntu. She only cares for herself. Ingakho engumama omubi. uVuma then says hayi mahlobo. uMahlobo then says, uNtombela then says kufihlwane vele ungumama omubi. uKhuzwayo then says awukahle wena, hawukahle wena, hawu. uVuma then says hayi mahlobo. uNtombela then says niyabheda nina, lalelani lana. Ngizomthatha umzukulu akayindawo. Ngifuna futhi uVelaphi angasondeli eduze nalengane. Not now, not ever. Bambheki. Athi yes. Futhi ngicabanga ukuthi ngiyithathe lengane ngiphume ngiphele la eqobo. uVuma zathi hayi bo wena. Uzoboshwa wena khehlandini. uSamke then says thandwa sami, ake uyicabange nawe lento. Unganjani if uVelaphi simthathe siyomfaka e-wellness center? Sekukuningi kakhulu manje. E-wellness center, guys, is it not ilokhuzana i-rehab? Hayi bo uSamke uyayibaqa ke manje. uNtombela then says nakho ke ngivumelana naye. uVuma then says cha ngiyala. Hayi khona. Fanele sithole esinye isixazululo esizolungisa ngayo lento njengomndeni. Asikwazi phela ukuyidela ingane. Asikwazi phela ukudela ingane zethu. Ukumdela manje lokhu. uKhuzwayo then says kunjalo Sibali. uSamke then says hayi kuyazwakala. Bengisho nje mina. And then the scene just ends like that. Next scene, guys, we see uPhetheni uhleli no Mavis. You can see shame, guys. Mavis is trying to be there for uPhetheni. uPhetheni is acting as if she's fine with this whole thing of uNomfundo being taken as a second wife, but she's not okay. So uPhetheni uqaqala uMavis. She's like, yazi Mavis, okunomunye usisi ehlale next door ngisakhula. Ngizibuza ukuthi why lo sisi or lo mama ehleze muncu. Up until ngakhula, and I found out ukuthi usesithenjini, and I made a decision ukuthi mina I will never be esithenjini. Ngashada unjengaye ke ngambona ingathi ungumuntu ozimisele, ingathi akekho nje kwizinto ezosiko, izinto ezinje, izinto zesithembu. Kanti I was only fooling myself.
yazi lento ibuhlungu Mavis, and ngiyacela ungamtsheli because ngiyazi ukuthi uzwana naye. UMavis then says, ma'am, angeke ngiyohlekisa ngey'nkinga zakho. Like ngeke ngihlekise ngey'nkinga zomunye umuntu, let alone wena ungumqashi wami. UPhetheni goes on to say ukuthi yazini, I've built too hard nonjengaye to let another woman just come and enjoy my hard work. Yes, kubuhlungu, kodwa ngeke ngiphume emshadweni nami. Ngizoyidlala le game nomfundi afuna ukuthi ngiyidlale. Angeke ngiphume emshadweni nami sengisebenze kangaka. Ngizopretenda if I need to, and then the scene just ends like that. Hey guys, sizobona ukuthi ukupretenda kuzophelelaphi because yay, it looks like at this point unomfundo is winning indoda over you guys. Anyway, next scene there we see unjengaye uhlele ofisini yakhe. He opens his drawer, you guys, and he takes out a pamphlet, the program from Kapelani's funeral. He looks at it, Kapelani. He looks at it and he just starts crying, you guys, and that scene just ends like that. Unjengaye has been acting strong all along, you guys. Yes, his brother hurt him, and he's still angry, but there's also another part to Yoguti. These people, Bebetandana, they loved one another. And Unjengaye hasn't even had the opportunity to mourn his brother. I mean, he didn't even go to the funeral, you guys. I really wonder if this thing is not going to come back as Isole Ngendlela that he treated his brother in his last days. Egula, guys. Anyway, next scene we see Usibongile. Usibongile sekamereni lakhe, she's busy ngezinto zakhe zesikole ngeproject. Ungene enye intombazana okuthiwa uBusi. Ubusi is this girl, guys. I don't know ufunani Usibongile, but she's been coming to Usibongile, telling Usibongile ukuthi yazi Sibongile, I look up to you. Uyisenge eKlasidi, you always know all the answers. Qala ukuthi ungisize ngendaba yesikolo. Jiki. She also acts as if she's into izinto zomthandazo. I don't know, because uZama says Sibongile qaphela le ntombazana okuthiwa uBusi, she has a tendency yokuthathela amanye amantombazana amadoda. So qaphela, this girl might be getting close to you because uzifunela ukwenza. But uSibongile dismissed that, you guys. Now uSibongile is trying to do her project ingene le ntombazana, and she's like, Sibongile bengicela ukuthi sibhake qala, mina anginayo energy for lezi zinto zesikolo and whatnot, as if she wants to distract uSibongile. She tells uSibongile ukuthi mina I'm struggling ngale project. uSibongile goes on to open up yena about the project she's doing. I'm telling you, ngifuna ukwenza interior designing in. But uSibongile gives out everything about her project. And at this point, I'm just wondering if le ntombazana uBusi is not going to steal uSibongile's ideas for the project and go and pitch it before uSibongile. Anyway, guys, next scene we see uTrina usekamereni lakhe kusebusuku, her phone rings. So she goes and answers the phone. She sees ukuthi ulokhuzana uPhakamani. When she answers the phone, she's like, ufunani lana? uPhakamani then says, ngifuna wena. Ngila kwaDlamini ezansi ephasijini. uTrina's like, ukephi? Ezansi. uPhakamani then says, yebo, uzongithola ephasijini. uTrina then says, ufunani ngempela? Ufunani? uPhakamani then says, how Trina? Ngifuna ukubona nje na. uTrina then says, ungibonela ukuthini? Ungibonela ukuthini? And then uPhakamani then says, awuyeke ukumosha isikhathi, uze ezansi. Ngifuna sikhulume, shesha before ngibanjwe lana. Okay, guys, next scene we see uVelephi usebusuku, ugirl uphuzile. She is up drunk, guys. She's even struggling to walk. Uyawa laphayana emgaqweni. Now when she falls, guys, she's struggling ukuthi aphakame. She ends up osezela laphayana. She ends up just falling asleep right there and there. A few moments later, some car comes by, you guys. Some guys jump out and they checking out uVelephi. The scene just ends like that. uVelephi ulele. She can't even hear these guys talking. Angazi if these guys are going to take her kwambambo or if they're going to kidnap her, asazi, you guys. But listen, uVelephi is going through the most. Okay, back to uTrina's scene ngempela. uTrina goes downstairs, guys. She's checking the coast. When uPhakamani sees uTrina, is like, how bentshisi. Yazi bengikhumbulile. uTrina then says, yini inkinga yakho ngempela? Ufuna ungimoshela umshado wami? uPhakamani says, how bengizitshela ukuthi uzojabula ukungibona nje na.
Utrina then says, utabangere rongoke. Uparamani then says, ngempela, Wazalana. And then they start kissing. As they starting to kiss, guys, Uneli opens the door and her mouth, she is so shocked. Utrina then says, agiona lento itabangayo. The scene just ends like that. Now we know Uneli is fond of Utrina, so obviously she's gonna keep the secret, you guys. But hey, the more people get to know about the secret, guys, is Utrina ipumine. Anyway, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys on the next one.